Ngakho-ke, ukunikeza izibonelo ezithile, yiziphi izindaba zezokwelapha zezemidlalo engizibonayo emtholampilo wami, ake sithi, isibonelo, isiguli sifika, ngendololwane yethenisi. Ngokuvamile, baba nobuhlungu ngaphandle kwendololwane lapho bedlala ithenisi. Akunjalo ngempela ithenisi. Ngisho nezinye izinhlobo zemidlalo zingadala lenkinga. Ngakho-ke uma ngibona isiguli, ngiyacubungula ngokuningiliziwe uhlelo lwabo lokuzilolonga ukuthi baqale nini ukudlala ithenisi nokuthi yimaphi amagalelo abenza kube nobuhlungu. Ngiyabuza ngokuningiliziwe ukuthi bagcine nini ukushuna irakhethi yabo nokuthi isinda kangakanani. Esinye isibonelo yilokho esikubonayo, okubizwa ngokuthi idolo lomgijimi. Futhi lokhu kuwukuguga nokuguguleka kwe-patellar tendon lapho ixhuma ethambo. Iziguli ezinenkinga yokulimala emidlalweni, kusukela kwabasaqalayo, abadlala ngezimpelasonto, kuya kochwepheshe, futhi kunentshisekelo enkulu yokugijima kulezi zinsuku. Ngiyibonile ikhula kakhulu eminyakeni eyishumi edlule noma ngaphezulu. Uma sikhuluma ngokuhlinzwa kwezemidlalo, ukulimala emidlalweni, iningi lazo, cishe uninethi wesikhathi, kungelashwa ngokuvuselela umzimba, izindlela ezingadingi ukuhlinzwa, kodwa u-5 kuya ku-10 kuzodinga ukuhlinzwa, njengokwakhiwa kabusha kwe-ACL engisanda kuchaza ngayo. Ngakho-ke ngenxa yentuthuko eyenzekile eminyakeni engama-20 noma 30 edlule ekuhlinzeni i-arthroscopic, sikwazile ukwenza ukuhlinzwa okubalulekile ngokusikwa okuncane. Njengoba ngishilo, inhloso yethu njengodokotela nabahlinzayo bezemidlalo ukwelapha labo bantu, hhayi nje ukwelapha kuphela, kodwa futhi sibheke nezizathu ezingase zibe nomthelela ekubeni nenkinga le sizilungise, bese uma sesibaphilisile, sibafaka ohlelweni lokuvuselela umzimba olusheshayo ukuze babuyele emidlalweni ngokushesha okukhulu. Kubaluleke kakhulu uma lowo mdlalo uyimisebenzi yakho. Ngiyabonga.